Ngaleyo ndlela bantu bakaNkulunkulu masazi siqaphele ezintweni zonke senze intando kaNkulunkulu. Siqaphele ezintweni zonke senze intando kaNkulunkulu. Ngoba uJehova uthanda uhlale ulungile, ulindele ukuthi akusebenzise. Mawungabe ozovinjwa okuthize ngoba ngaleyo ndlela uzobe ugoloza wenqaba nezandla onikezwe zona, nenyawo onikezwe zona, ngakho konke obusiswe ngakho. Nguwe ozobe wenqaba nangalesi sikhathi obusiswe ngaso. Jehova engasithatha noma yini isikhathi sakhe. Engawuthatha noma yini umphefumulo wakho. Engasusa noma yini noma inini. Bona uzonqaba ngesikhathi awema isikhathi sami. Siphi? Leso ngazi ukuthi kusela u10 minutes noma 5 minutes noma 20 minutes noma usuku lonke. Leso ngazi ukuthi kusela inyanga, kusela iminyaka, kusela insuku, kusela amahora. Leso ngazi ukuthi kusela imizuzu, kusela ini. Unqaba kanjani nesikhathi ungasazi? Unqaba kanjani nomzuzu ungawuqondi ungawazi? So singabantu kumele sihlezi sazi siqonda ngaso sonke isikhathi ukuthi yonke into esibusiswe ngayo sibusiswe ngoJehova umdali wezulu nomhlaba. Esibusisela ukuthi kusebenzele kukhazimulise yena. Ngoba incwadi kaIsaya 43:21 ithi laba bantu engizenzele bona ukuba bashumayele udumo lwami. Laba bantu engizenzele bona ukuba bangikhazimulise. Laba bantu engizenzele bona ukuba benze intando yami. Laba bantu engizenzele bona, lezi zandla ngizenzele ukuthi zikwazi ukuthi zisize abantwana bami lapha emhlabeni. Lezi nyawo ngizenze kugona ukuthi zikwazi ukuthi zihambe zifinyelele lapha kubantwana bami engithanda ukuthi bafinyelele kubona. Lezi ndebe ngizibusisile mina ukuthi zikwazi ukuthi zishumayele izwi leqiniso. Ngase ngababeka abantwana ukuthi baba balindi khona lapha emhlabeni ukuze benze intando yami. Ngababeka ukuthi babe ngabalindi basiza abanye benze zonke izinto ezifanelekile. Kepha ngenxa yokwenqaba kuwabo sebekulahlile konke. Konke kungukaNkulunkulu engakuphuca. Engakushaya amehla angaboni same time. Engakushaya indebe engakhulumi same time. Engakushaya indebe ezingeza same time. Engakushaya ube inyonga ungakwazi ukuhamba same time. Ngobani udaliwe nguye futhi ubusiswe nguye ngazo zonke lezi zinto. Usibize ukuthi isikhathi sakho usithathaphi? Wena wacela ukuthi uze lapha emhlabeni, wacela ukuthi okay mina ngicela ukuthi ngifike ngihlale 100 years. Cha. Okay mina ngiyacela ukuthi ngifike mina ngithanda ukuthi ngiphile 55 years. Ayibo ubani wena? Yazi mina ngicabanga ukuthi u70 years yazi uzonganela. Cha, kuphi kowabani umhlaba? Siphi isikhathi esingakanani? So bantu baNkulunkulu kubalekile kusemqoka ngaso sonke isikhathi ukuthi sazi ukuthi konke kungokaJehova umdali wezulu nomhlaba. Konke sikubusiswe nguye. Konke kungokaNkulunkulu masingamunqabeli izimfanelo zakhe. Ngoba masenza njalo uzosiyeka sihlale kanjalo asidele asihlanze ebese engasasinaki. Ngaleso sikhathi sizobe sesingasekho, sizobe sesingasekho ebukhoneni bakhe. Nesivikelo sakhe sizobe sesingasekho. Okuzokwenza ukuthi uma usuphila ubuzwe umenyanye kakhulu uNkulunkulu. So ngalikathi kubusise ngezinto ezinkulu eziningi. Masusuphila ubuzwe wena. OkaNkulunkulu uzokushaya indiva. Kuzoba isicefe kube sinengiso kuwe. Kuzoba sinengiso okudlula ngisho abantu abangakazi bakholwa. Ngoba ilapho isitha sizobe sizibusela wena ngayo yonke indlela. Senzela isiqinisekiso sokuthi awubuyeli nakancane enkosini. Ngoba unamandla amaningi uma uJehova. Futhi usimisa usithwalise kabi nakanzima emshikashikeni nasemsebenzini waso. Wokuqotha imbokodo nesisekelo lapha emhlabeni. So ngezulu abantu bayawiswa.
ngezulu abantu bayaluthekiswa, ngezulu abantu benza izinto eziningi ezahlukahlukene. Mongavumela isimo sezulu sikuluthekise, mongavumela isimo sezulu sikuyise kanjalo. Nkosi nje ibe nani, ngibusise kakhulu. Masingavumeli lutho abantu kaNkulunkulu thina izicelo kaNkulunkulu. Masikhule enkosini, senzeni intando yakhe. Khulume ngezithunywa zaNkulunkulu lapha ezimisela ukubona umbuso wezulu, ezimisela ukufinyelela enkazimeni kaNkulunkulu, ezimisela ukwenza intando kaNkulunkulu. So mangavinjwa ilutho, sesiyazi manje ukuthi nesimo sezulu singakuvimba, kodwa ungakuvumeli. Sesiyazi ukuthi singakuvimba ngobuvila, singakuvimba ngokwesaba, singakuvimba ukuthi udle kakhulu, singakuvimba ukuthi uhlale bathini ukhadlisha, singakuvimbezela ngazo zonke lezi zinto, but ungalinge wakuvumela okunjalo. Kasi nje benani ngibusise, ngiqinise kakhulu ezintweni zonke. Hlezi nazo uNkulunkulu uzonipha amandla. Mane sisaba yena nje kuphela odalile, ningalinge nasaba okudaliwe. uNkulunkulu uzohlezi nani, uNkulunkulu uzohlezi nisiza, uNkulunkulu uzohlezi nisibekela, uNkulunkulu uzohlezi nilondoloza, uNkulunkulu uzohlezi niholela ukona konke okufanelekile nokulungile ukuze icebo lakhe lifezeke. But ngihlole inhliziyo yakho ukuthi unomlangazelela futhi umkhandlekela kangakanani. Ungavinjwa ilutho, ungavinjwa imuntu. Nkosi benani, hlezi nazi ukuthi uNkulunkulu esizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona uTikTok uLihle Ithemba, Facebook uLihle Ithemba Mzobe, Instagram uLihle Ithemba Wendy with I Mzobe. Nkosi nje iminani imqinise, imqondise, nenze intando kaNkulunkulu nihlale ebukhoneni bakhe manje kuze kuphakade. Amen. Ngixolela kakhulu ngevideo ukuthi iqhubeke siyokwaba nesithikameziso nje yakhatheka ivideo because uvele wangena i-call. I forgot ukuthi ngifake ifoni ku-flight mode, kodwa ke ukusizwa nangokuthanda inkosi ngokholo uNkulunkulu umyalezo uzogcina ufinyelela kubantwana bakhe. Nkosi niholele njalo kulungeni manje kuze kuphakade. Amen.